Ya Magic ngakuthola namhlanje. Wena wathi ungaqeda amanzi agcwele u2 liters. Awubambeke mfana wami ngibona. Sinqamu. Uthola ukuthi ayincane kanje. Ngize ngikuthole namhlanje. Ngisho ingane yami ngaqeda lamanzi mancane. Zama phela sibone. Yasi sinqamu ngithatha kancane. Usungaze wagcwalisa ngaka. Oh ngiyawubana nalawo njalo. Okay kugcwalisele Pusha Magic. Pusha baba. Pusha Magic. Bani. Gcwalisisa manje akusavuma mfana seyangihlula. Imake Magic. Phela bubi encane kanje Magic. Awuthi ngizama uci. Azama phela zama phela. Mancane lapha manzi lawa phela. Pusha Magic. Bese kusente encane kabi la Magic phela. Akiyazi Sinqamu. Mancane impela lamanzi kodwa ngeke. Asegcwelisisi ngiyafana. Aseyakuhlula lawo. Ngeke asangena isekho indawo. Imake Magic. Ngeke sanele nje lamanzi lawo. Ngeke asangena lo manzi. Imake Magic. Ngisho nje sengalethe iburger nje bani ngeke salunga lutho. Ulethe shwamu, ulethe chicken liquid, ulethe banana ngeke ngisadla. Kugcwelisisi. Ngisho ipizza nje tanga ngeke salunga la. Ayigcwelisisi mfana. Hayike. Hayi ngabantu vele sebesithi ke vele la ngathi ngisho sesine kwesibambela amakhokhi. Abana zokubamba mfana. Ungikukisa amanzi ngofuna ungincisha ikhokhi. Abana zokubamba. Sondo liyajika mfana ngizokubamba mfana. Hlale kunjalo. Zokubamba. uNkulunkulu uyakubona uNkulunkulu mfethu. uNkulunkulu uyongiphendulela ngelinye ilanga. Hamba. Le nto engincisha nayo le.